So namhlanje ngizoshaya ama-player ratings ale game eyenzeke between iMagis FC versus Orlando Pirates izolo. Siyazi sonke Orlando Pirates iwinile izolo kuna ngo-1-0 ngegoli elihle elikoro lomfana lo uRelebohile Mofokeng. So ngizoqala goalkeeper wethu izolo bekuSipho Chayeni. uSipho Chayeni usivimbele kamnandi bafethu izolo. Abantu abamningi bamnikeza udanki, ngikhulumile ngayo izolo ngosikhathi ngishaya i-match review. Abamnikeza udanki lo mjida lo, but ama-saves awashaya izolo asisize ngempela. Ngiyazi le penalty le ekoro uWonderboy Makhubu ngabe imshayile, but musathi ukubheka indlela avimba ngakhona uSipho Chayeni ubukunake mekuzoshaya ipenalty umdlali opposing team mezomshayela ipenalty ujwayele ukudelaya isikhathi sokushaya kwepenalty, aloku ephuza amanzi, aloku eyibuzisa imibuzo kwi-referee. Leyo nto le intimidate umdlali, yabo, yenza umdlali abe novalo, yabo. Nako ke seyishweba ipenalty lo amjida lo. So uSipho Chayeni ngamnikeza 7.5 out of 10, yabo. Ngoba ngilandelayo abajwayele ukungibona great abadlali kanje bafethu after a game, so ngamnikeza 7.5 out of 10. umjida khona ama-saves nje awashayile izolo bebaluleke kakhulu because ibinzima impela eMagis, yabona mekuziwa ama-set piece abafethu bebeza impela, and I feel like i-technical team isebenzile noSipho Chayeni ukuthi akwazi ukuvimba ama-set piece lawa aqhamuka kule team le iMagis, because iMagis imnandi kakhulu kuma-set piece. iSundowns yashaya kanjalo, ishaya kwi-final ishaya iMagis. Uma kade edlala as left back izolo udlale kamnandi umjida izolo, ade engekho uDeon Hotto, so baqalise yena. I think the reason why ucoach eqalise uMarco izolo is because uMarco u-defensive, yabo, akahambi kakhulu ayiphambili, and mukhumbula le last game we played against iMagis kwakhona uDeon Hotto ka left, and uDeon Hotto most of the goals were scored by iMagis ayiqhamuka kwiside la Deon Hotto. I feel like I understand the decision ukuhlalisa uDeon Hotto kule game le, yabo, athi ukuhlala kancane umfana athi ukuphumula, because nayade ayidlaleli Orlando Pirates. uDeon Hotto one of the players abangajwayele ukushintshwa, yabo, but udlale kahle umjida izolo. Ngamnikeza 7.1. I didn't see that much from him, but udlalile yena, yabo, udlalile yena. Ubemvale ngempela uWonderboy Makhubu ngale, umkhumbula kahle game izolo, ubemvale ngempela umjida. So ngamnikeza 7.1 rating, yabo. Mase siza kubhodlela bafethu, yabona ubhodlela bafethu ukapteni okuqina lo bafethu, ukapteni wangempela lo mjida ungidlalelile ibhola izolo, yabo. ubhodlela akusiyona leli defender leli ongalithatha as if yileli defender edlala ibhola emuva, cha, ubhodlela adlala ibhola emuva, but mtshela kudefendela uzowenza umsebenzi akumele awenze, yabo. ubhodlela nje bafethu traditional center back, ngifuna ukuchaza kakhulu ngobhodlela bafethu. Yena ngizomnikeza 7.7 rating out of 10, yabo, 7.7 out of 10. Ungangitshela ama-comments ukuthi wena ibapha abadlali ongaba-rate out of 10, yabo, ngibhalele lapho kuma-comments. Ungakhohlwa ngiyatholakala ka-YouTube nguVane Sports, usubscribe, ngiyatholakala lapho naka-Facebook nguVane Sports. Mase dlulela kuSesane, uSesane izolo naye udlalile bafethu, udlalile uSesane, but I feel like le nto ade beyenza izolo, le nto yokushaya ama-long balls abengasebenzeli kamnandi kule game, because uSesane siyamazi lo mjida lo ukwazi ukushaya ama-long ball, yabo, washayela ama-winger wethu, but ile game le besingawadinga ama-long balls. Ngisengakhuluma le ndaba le yama-long balls besidlala kwipitch encane. Ipitch encane ayiwadinga ama-long balls, because if you remember when we did ama-long ball, ibhola beliya kulo mjida lo Chipezeza libamba ibhola noma liye kuma-defender noma liphume, yabo. So I feel like ama-long balls wakhe izolo asebenzelanga njengenjwayelo, because ama-long balls alo mjida ajwayele ukusebenzela. Uma unaka indlela edlala ngakhona iOrlando Pirates, most of the long balls come from uSesane noma mhlawumbe khona uNdana ujwayele ukuwashaya mekhona. So umjida ngamnikeza 7.5, yabo, bakwazile uyibamba iqini emuva benosibisi izolo badlalile, so ngamnikeza 7.5. Umfoka Mbatha mfethu uValverde wala eSouth Africa, umfana udlalile bafethu izolo, ubeyihlikihla ngempela izolo. I feel like i-confidence yakhe isibuyile umjida, yabo, i-confidence yakhe isibuyile, engathi angaqhubeka kanje nje wasodlala ama-games e-Champions League nje, engathi angaqhubeka kanje abe nomfutho kanje, because amdinga uMbatha amidlala kanje, yabo. So ngamnikeza yena 8.1 rating, 8.1, yabo. Ungangitshela wona ama-comments ukuthi umnika ba uMbatha. Mase siza kuMakhehleni Makhawula, khehleza mntana. I feel like uMakhehleni Makhawula bafethu into emdiscourage-ile kakhulu ile yellow card ayitholile, because uma ukhumbula ngosikhathi ethola yellow card ushilo laphana u-commentator athi ngiyazi ayidlale igame elandelayo. So uMakhehleni Makhawula ngesibe nayo igame elandela sidla kuPetro Premiership, yabo. I feel like it vele ya deep form yakhe la, and wangaba khona egamini. I feel like ucoach iyona into amenza ukuthi amshintshe umfana, because ubonile senza ne-penalty ngosikhathi ibhola lithinta esandleni, but for me that was not a penalty. Uma sina i-VAR la South Africa leyana bekungasiyi i-penalty, but ke ibhola la South Africa asinakwazi ukuphawula kakhulu ngalo, but yena ngamnikeza 7.2 rating, yabo. Engakuthi angaphamisa amasokisi next game mfethu angayibuki kabi lento lokuthi udala i-penalty, yabo, because le penalty ayikorwanga mfethu. Something uMakhehleni lapha eswini, yabo, engathi angazibamba iqina impela. Mase kuba uDlamini mfethu, awuDlamini bafethu ngeke mfethu, uDlamini mfethu ngeke mfethu, lo mjida uyalazi ibhola bafethu, yabo, uDlamini mfethu kwaba ngifollowa babeyazi kahle ukuthi uDlamini ngangamkhonzile, yabona kodwa uDlamini wakulonyaka mfethu ungishintshelile.
ungishintsheli uDlamini wakulonyaka mfethu angamkhonzeli uDlamini indlela ayidlala ngakhona but I feel like ucoach Jose Rivero wayishintsha indlela yakhe ukudlala yabo imindset yakhe wayishintsha ngempela umjito ungidlalelile izolo so out of 10 ngamnikeza 7.8 yabo 7.8 out of 10 yabo I feel like ubengadlala better ubedlala as a winger not as a number 10 because laphana uma unibone kahle space besisincane ukuthi ay express yabo besisincane kakhulu space laphana sokuthi umjita ay express because siyamazi uyakwazi ukuexpress but ubekwazi ukushaya ama wind mfethu ashaya lawo mapass kuyikona uthi ama defender magisi bila ispace besincane mfethu yabo but ube bedlala nemagisi kwi-pitch enkulu mfethu imagisi besuyinaphaza mfethu but ke akusenani siwinile sitholile u3 points yabo siyitholile le revenge ade siyidinga masiza kunkota mfethu unkota isikhwishi mfethu udlalile mfethu isikhwishi yize engalitholi leli goal elidinga unkota mfethu I feel like unkota mela kora mfethu and uyalidinga igoli unkota kuyikona uthi akayitholi leyo nto leyo yabo isikhwishi mfethu singidlalele kamnandi izolo besikwazi ukungena mfethu nalomdlalo bemnikeza ired card yabo isikhwishi bese sihamba ngempela bese singena ngeside so isikhwishi mfethu ngasinikeza mfethu 7.9 rating sinikeza 7.9 rating isikhwishi mfethu engawuthi next game yabo angasilethela more because sodla nali team le esadraw nayo le Ivory Coast Stade Abidjan ngesidinga ngempela isikhwishi siphamisa amasokisi sidinga ibrace so besidla eOrlando ke this time manje siba nomfukeng mfethu umfukeng ngifuna ukukhuluma ngabe mfethu umfukeng mfethu azi mengikhuluma ngomfukeng nginibangela isicefe lo mdlalo uyadlala bafethu uyadlala lo mjita mfethu superstar ngifuna futhi aye kwiBarcelona engakuthi angahlala kweLorlando Pirates aloku sinikeza nje indonda aloku sinikeza ihappiness yabo umjita was the man of the match of le game athi sidlala yabo ngamnikeza 8.7 rating 8.7 rating out of 10 I wouldn't say I would give him 10 yabo because second half akaqhamukanga ngalendlela esifuna aqhamuke ngakhona because first half ubonile ubedlala kanjani but second half I feel like imagesi eqhamuke ne game plan not izo defend too much but ke umjita ungidlaleli kamnandi mina ngamnikeza 8.7 rating Robadowski mfethu yabona iRobadowski linama game mfethu yonke engayisho ngoMahopho uMahopho unama game la ubona khona ukuthi uMahopho uyadingakala mase kuba ne game la uMahopho engadingakali khona yabona i-team uzodlala ne-team e-defensive awumdingi uMahopho uzodlala ne-team e-defensive wazi kahle ukuthi une-striker nawe esi-counter pressayo awumdingi uMahopho i-team ayazi kahle ukuthi okay uzoyikorela vele uMahopho adingakala lapho so uMahopho mina ngamnikeza 5.5 mfethu wena wangitshela amakhomo another player ongenile second half uTito mfethu akenzanga into eyibukwayo yabo beloku lahla amabhola but ukwazi ukudlala I feel like i-pitch mfethu imlethe down yabo imlethe down i-pitch so yena ngamnikeza 6.7 rating Radio Pane na ungenile mfethu uwashayile amarana amnandi but anginikezanga into engiyidingayo ku-striker yabo mhlawumbe i-service bengayithola so yena ngamnikeza 6.9 rating ungenile umfana lo azola Jobini naye wangena second half but uthola ama-minutes amancane wathola ama-minutes amaningi but indlela adlala ngakhona ungikhombisela ukuthi lo mfana lo kuningi asawusinika kona yabo so yena ngamnikeza 6.4 rating yabo mhlawumbe kumele improve lapho nalapho another player ungenile wadlala kahle lo mfana lo Umonyane bafethu Umonyane ungenile wadlala kahle after le performance esilethele yona uVan Rooyen yabo Umonyane ungenile opick up lapho kugcine khona uVan Rooyen wadlala kahle so ngamnikeza na 7.2 rating sekuba uGilberto mfethu ukhona mfethu ukuzaya ngoGilberto asilindeni kancane bafethu yabo asibe impatient ngalo mjito usuka kwenye league suka le eAngola yabo iAngola ihlukile nala eSouth Africa yabo so yena ngamnikeza 7.3 rating umjito ungidlalele kamnandi izolo khona into ade uyibona ukuthi yabo la khona okuphekwayo la yabo yize ukuthi thina si-impatient esifethu asimnikeze isikhathi umjito yabo so ngangitshela wena ama-comments ukuthi imaphi ama-ratings owanikaya labadlali be-Orlando Pirates ade bedlala izolo against iMagesi FC yabo angibhaya lapha kuma-comments ngiyathola la ku-YouTube nguVane Sports ngiyatholakala futhi naka-Facebook nguVane Sports kanje futhi ngiyatholakala lapha ka-Instagram nguVane Sports ngiyabonga bafethu for i-support yenu yabo